ngicela ukuthi ngilungise leya video leya ebenomoya nje kakhudlwana le abalozi. Njengoba ngangingazile ukuthi abalozi kusukela imvelaphi yabo ilabantu bakudala ababegeza emfuleni, ababe futhi vele bengenayo enye option, ngoba ngaleza y'khathi kwakungekho mashawa, kungekho mpompi, amanzi kwakunzima ukuthi ungavele nje uswile ubaba ufuna ukubhava usebenzise amanzi akhona endlini ngoba nawe elandwa kude, so impilo yakho neyibaphoqa ukuthi basebenzise umfula. So abalozi basuka kulabo bantu bakudala labo ababegeza emfuleni, nabo omama babewasha emfuleni. Kuhlezi nje impilo yabo mhlambe thothi mhlambe 3 or 2 times a week bayigezela emfuleni, bahlala emadwaleni lapha. Yibo-ke labo bantu-ke abathi manje njengoba sebamadlozi babizwe ngabalozi ngoba babejwayele ukusebenzisa iy'khwelo abanye balibisa ngomlozi. So ngithi angicacise nje amaphathi ambimbi okuningi abantu ngiyazi bakuzwile kuleya video, so ngithi angicacise nje okumbala ukuthi imvelaphi abalozi isuka kubantu bakudala babesebenzisa kakhulu umlozi namanzi omfula. Ingakho futhi ungeke uthi unedlozi lamanzi inzuza kodwa ungabi nabo abalozi. Yebo, ungaba abalozi unelinye idlozi futhi, kodwa sekuwukuthi kuyenzeka-ke ngalapho kwamanye amadlozi abe nalo idlozi kodwa angabi nabo abalozi. Kanti ngala uma unedlozi lamanzi akwazi ukuthi ungabi nabo abalozi, ngoba amanzi nedwala into nje esondelene leyo. Umuntu obehlala egeza emanzini emfuleni ohambayo mese ngene kuwena, obviously phela lo muntu omngenile uphila impilo kade eyiphila naye, noma-ke eyakho seyithi ukuba extendwa kancane kube khona lokuya nalokuya, kodwa isuke iy'mpande zayo zikulo osuke engenile. Njengoba sonke sizalwa la emhlabeni, sizalwa kuvele kukhona umuntu osuke saziwa edlozini ukuthi uzophila kuwena, ukwazi ukuthi nangu ubani ozoba ingelosi yakho, nangu ubani ozohamba ngomzila wakhe. Uzalwa sekwaziwa konke lokho sekuhleli. Ngiphinde ngisho ukubuyekeza futhi lapha kwinzuza ukuthi inzuza lezi lwane lezi esiyiboniswayo, angithi njengoba ngangachaza, uma unenzuza umuntu oboniswa kakhulu amanzi, ibhubesi, ama-tiger, inyoka, ihashi. Abanye babuza ukuthi ihashi lingena kanjani ey'ntweni zamanzi. Ihashi ey'ntweni zamanzi lingena ngokuthi linomntwana okhula emanzini, ngoba ihashi uma lizozala kuba ney'nkungu, kuvaleke kungabonakali lutho, kwenzelwe ukuthi imfihlo yokuzalwa kwehashi umuntu angayiboni. Lizalela enhla komfula onqenqemeni ukuze umzanyana walo ubaleke ungene emanzini maliqeda ukuzala umntwana, bese lowo mzanyana iwona okhula lapha emanzini, ube usobaba lo hlala buyandiza aye phezulu ashintshe isipha. So ihashi-ke nalo hlangana kanjalo-ke nento zamanzi. Lezinye-ke iy'lwane esiy'phupha sinenzuza njenganebhubesi, iwona i-tiger, iwona inyoka lenkulu, zineminingi ezichazayo kumuntu. Njenganamehlo akho noma uphenduka ubuka umuntu vele athi umbuka kabi, usuke sekusebenza lowa moya wenyoka, obunyoka, ufaka le fiye yokungathi ile fiye yenyoka uma ubuka umuntu. Njengoba beyabasho abanye abantu bathi inyoka ayibhekile. Bese ibhubesi lichaza lamandla akuwena onikwe wona. Bese i-tiger futhi nalo ibhubesi kwenza i-combination ukuthi la kuwena kukhona lento ukuthi umuntu othi mefuna into asebenzise amandla akhe wonke ukuthi ayithole nesineke. Njengoba nebhubesi kwazi ukuthi izingane kanjani inyamazana kodwa liqoke yodwa, noma ngelijahe kanje likekelele kodwa lenze isiqiniseko sokuthi liphuma naleli lifunayo. I-tiger-ke yona meke nje yasibona isilwane yasijaha ayisidedeli noma singashonaphi, njengoba ikwazi ukugibela esihlahleni. Nawe-ke wena muntu unazo lezo zinto, wena umuntu unazo. So zonke lezi lwane esiyiphuphayo zichaza, zineminingi ezichazayo kuwena njengoba usuke uwumuntu ophila.
ngoba kwesinye isikhathi wena muntu onedlozi inzuzo uke uzuze isikhathi iy'nyawo zakho engathi ziyashisa, engathi ungazifaka emanzini. Omunye umuntu azathi unomeqo, kodwa kona umeqo inkumbuzo nje noma isikhumbuzo sokuthi hhayi kuphela wena umntwana onobizo lasemanzini noma unesiphiwo sasemanzini. Othi uzozwe ngathi hey cha, inyoka-ke le ngipenetrate-ayo enyaweni, uthi uyabuka kukhulu utho. No, ama-signals ukuthi wena unedlozi inzuzo. Kuyenza ukuthi wena uzizwa ungenankinga ushisa. Athi umuntu uma ekuthinta athi awusazabanda iy'nyawo zakho, ushise ngenhla kubanda iy'nyawo ngezansi. Iy'mpawu lezo sokuthi unomuntu onedlozi lamanzi. Okuwukuthi njengoba sengichazile ukuthi omunye umuntu onenzuzo ngifuna wazi namhlanje nabalozi nawo. And la kwidlozi inzuzo asikusebenzisi kakhulu ukuhlola. Ngicela ukucacisa nendawo lena abantu ba-desperate bayalidinga usizo, kodwa bagcine sebetsheleka ngisho amanga, umuntu esekuconsulta amanga. Uma unenzuzo awuhloleleki futhi awulashwa umuntu ukuthi nje okay ngoba ngiyinyanga ngiyelapha, ngiyisangoma ngiyelapha sengizokulapha nawe unenzuzo. Cha, akuhambi kanjalo. Kufanele nami ngibe nenzuzo ukuze ngilaphe wena. Kufanele nami ngilashiwe eyami inzuzo ukuze ngilaphe wena. Kufanele nami ngilandisiwe amandla emfuleni noma olwandle or indawo zonke, ngoba omunye ulandiswa empophomeni olwandle nasemfuleni ohambayo. Kufanele ngilandisiwe amandla ami zonke lezi ndawo ukuze ngilaphe umuntu, ngingavele nje ngithi ngoba ngiphupha ngibhukuda, ngiphupha ngenzani sengilathwasisiwe. Cha, idlozi yebo lingakwenza lokho likuphuphise usemanzini usanani. Akusho ukuthi sowuthwasile waqeda lo, akusho lokuthi uthwasile lo. Basuke bekukhombisa izindlela zakho fanele uzihambe, and mase usuqalile uzihamba lezi ndlela babe sebeyaqhubekeza-ke bona bakutshela kulandelani manje, kulandelani manje. Akusho ugobele ukuthi hhayi-ke hamba ukwenza ukuthi manje, hamba ukwenza ukuthi. Siqale silalelane amaphupho bese siyasho ukuthi yini elandelana nani nani. Uma ufika kumina namasayini okhombisa ukuthi sekufanele ngabe uqale wenza inzuzo asulandela ngabalozi noma waqala ngenzuzo usulandela ngesithunzi, sizokwenza kanjalo ngoba sekukhulumile idlozi. Kuzoba naye enye into futhi engengizwa abantu beyikhuluma kakhulu. Angifuni ukuba isitha sabantu, kodwa ngicela ukuthi lokho ngikukhulume ngeqiniso. Akekho umuntu owazi inzuzo. Umuthi wena mina ngangaya emfuleni ngayizwa, ngayibona, ngayibamba, or ngayibona ngamehlo mina inzuzo emfuleni. Ngiyabona abantu bephosta yonke leyo msakazo. Into engekho leyo. Uma usitshela ukuthi wakabona inzuzo, asitsheleke noNkulunkulu ukuthi unjani, ngoba lo moya uyafana noNkulunkulu, ungawuzwa izehlakalo kuwena, kodwa soze wawubona ngamehlo. Ungitshela nje emfuleni siyificile inzuzo ngaphandle, hayi ngathi kunzima usho ukubona inkosazana usungathi ubone inzuzo wena emfuleni adogezwa. Into engekho leyo. Asiye nje ukudukisa abantu. Akekho futhi umuntu ongathwasiswa idlozi lesikhathi samanje azaqede. Labo bantu ababenjalo babekhona kudala, ngoba uNkulunkulu nedlozi babazi ukuthi ukuze kube khona umuntu ozothwasisa abantu kufanele kuqale kube khona oyedwa noma kube khona isizukulwane sokuqala esikhethiweyo ukuthi sifundiswe umoya. Sona sizodlulisela esikufundisiwe umoya kubantu, sesikudlulisa ngokolwazi esilitholile. Uma ngiyalinganisa, uma ngabe mina ngikhethe ukuthi ngizoduduka ekhaya ngiyohlala emgedeni noma emanzini for 7 days, le ngikufunde khona ngizobuya ngikwenze umuntu onesigulo senzuza, ngimlaphe ngakho. Sengifundisiwe mina. Bese kuba ukuthi-ke sekuyaqhubeka-ke 1 teach 1, njengoba benithini nithi 1 teach 1, into enjalo yonke leyo nto nisho nje. Angifuna ukuthi zinginayo kakhulu, kodwa nje engikucacisayo ukuthi ofundile wokuqala wadlulisa ulwazi kwabanye, akusho ukuthi-ke sezothi ngoba ufundiswe umuntu owafunda laphaya emanzini noma emgedeni bese expect ukuthi into esazoqhubeka leyo. Isikhathi nesikhathi siyashintsha, even edlozini isikhathi siyashintsha, kodwa ukulihlonipha akusoze kwashintsha.
ngiyayicela nje abantu bayiyeke lento yamanga ukuthi yena uthwasiswe idlozi wazwaqeda, ngoba abanye bathatha into esiyikhulumayo bazenze bese bathi bathwasile. Leyo nto nje abantu noma benge bayiyeke, kodwa ngithi abayiyeke, kodwa ngiyazi ukuthi base bayiyeke. Kuzoba yile nkinga leyo ukuthi abantu benzuza njengoba ngingathi ukuthi halamisa ukuthi abahluleleki. The reason bengahluleleki la okhambeni lwenzuza la 7 days, iy'mpande zakhona esizithakayo zibe sezenza ukuthi yena yonke into afuna ukuyazi ngempilo yakhe ayiyazi. Le wena muntu owumthandazi nohlolayo nonja ongeke uze uyibone ezovezelwa yena, ngoba yena idlozi lakhe lile nhlobo ethi awukwazi ukuthi owala ekhaya iy'ndaba zala ekhaya uyozibuza kubantu bangaphandle bakutshele zona njengoba zinjalo. Akukwazi, ngoba futhi ngempela akukwazi. Kufanele ukuthi uzizwe la ekhaya indaba zala ekhaya. Sithi mase kuthakela ligobongo lakho lidla, qala qhuma amaphupho akhona amaningi and akutshela izinto ezikhona ezenzekalayo nekufanele zenzeke nezisazokwenzeka. So yingakho-ke bekuvala ukuthi uhlole lo muntu, ngoba bazokutshela bona iy'ndaba zakho, bazokutshela kona isimo sakini, bazokutshela kona okudinga ukwazi uma usudla ukhamba lwakho. Ngicela ukuthi ke siyibambe lapho okwanamhlanje.